Next Africa. Yebo, kuphelile ngami manje, akuphelile. Awu. Yabona ke kodwa lento eyenziwe uMthandeni mfamaNxele, the mother of all. Angikhathali mina ukuthi uyiphi nation. Noma nation ebomvu, noma nation ehlaza, noma nation emhlophe noma epink. Manxele upetile lapha na wena. Futhi nawe uyakwazi lokho. Uma usuhobile lapha nempisi ezinye lezo usuku uhobe nazo lapha nidesha la nidesha khona niyavumelana ukuthi hayi kodwa bafana showcase lapha sibhedile lapha. Uma kungekhona ivele futhi mhlambe lento le into ebenivele niyisophile nanihlelile la benisuke khona ukuthi nina vele nifuna ukufika lapha nanibhede yabona. Futhi niyazi mina ukuthi niyazi ukuthi nina nibhedile. Yezwana. Niyazi mina ukuthi niyazi mina ukuthi nibhedile. Iphutha manje sekuyileli labantu abalokhu benivuna benza sengazi ukuthi nina nibhedanga lapha bebe bazi kahle ukuthi nina nibhedile. Indaba isizolokhu isuka ekuthenini pause imdolo ushelana ufuseki esinye isihloko leso nje sangelinye ilanga esiyobuye sisikhulume nje sesikhuluma ngozimdola. Angikhulumi ngozimdola la. Ngikhuluma nje ngoManxele nalento ayenze lapha ukuthi iyabheda. Uma kuukuthi uMthandeni niyamthanda nina uMthandeni mtsheleni phela msana lokhu nimfihlela nithi hayi inkaba ushayile inkaba ushayele lapha naMthandeni. Yini oshayile lapha nawe naMthandeni wena? Hayi msana ukudlala ngalempisi lena nina lokhu nihlomekisa nanoma lempisi sibheda ubhedile wena Manxele. How? You should.